Hallelujah. Bafethu sanibonani. Sanibonani ebusuku. Ngiyanibingelela ebusuku. Nginibingelela egameni lika Jesu Kristu inkosi yaseNazaretha. Hallelujah. Bafethu. Nginibingelela egameni laloyo wehla wadela isihlalo sakhe sobukhosi weza emhlabeni ukuzohlakula mina nawe esonweni. Awakabonga uJesu. Kwazwakala uJohane ethi bhekani nanti undlu elisusa izono zehlabathi. Nginibingelela egameni lalowo muntu ebusuku. Sanibonani ephasike. Athi ngimzabo kokugcina. Sanibonani ephasikeni. Ake ngibona abaphakamisa izandla bethi lihlatshiwe nelethu. Angisafuna ukuzwa lutho ngamanye amagama. Mina ngikholelwa kwelika Jesu phela. Haleluya. Ngiyacela nibe nisondela ukuze laba abafika lesi bafike bangene emuva nibe nisondela njengaphambili. Ngamanye amagama mina ngikholelwa kwelika Jesu. Ngiyakholelwa mina ngiyakholelwa kwelika Jesu. Bafethu sondelani. Ngikholelwa mina ngiyakholelwa ngiyakholelwa
Ngiyacabanga uXhoshwa kuqala iphasika. Athi uJosefa usubetheliwe vele. Awusanibingelela abazalwane ebusuku sanibonani. Ku day 1 we Passover ka 2026. Hallelujah. Ngiyani ngifuna igama lesibhunu ebengilitholile welcome ubani le khona le no khuleka ngizobuya nelesi Greek kusasa khona igama enginalo eli serious manje ngizwa ngiyabo angifuni ukuziphoxa awu amen ngiyanibingelela abazalwane baba uNkabinde lo uBudzipho umyeni kaMahlela amen phasika lami lokuqala ngikusho nje gcwala umlomo ukuthi umyeni kaMahlela angithi ngishadile bazalwane ngishadelwe bekubangwa kakhulu lento yamnumzane ngomnumzane uNkabinde lo mphambi kwenu sanibingelela abazalwane sacanisha izandla ukuthi senifikile awu sesikhona abazalwane ngiyacela ngokukhuluma nibambezeli ngiyacela uMr Mgoza eze ngaphambili ezokwenza iwelcoming simshayile izandla zafike ngaphambili simshayile izandla zafike umfundisi usalunga umfundisi uShezi oNkabinde sebezenzela into abayithandayo nje bakhuluma into abayithandayo nje hayi kulungileke amen bazalwane ameni ngiyazi ke baba uNkabinde into exaka abazalwane angazi yenzeka kanjani le abantu bafike bagide bese behlala phansi bese kuthiwa bamukelweke uzobona ke mase ngisukile laba uNkabinde awusezohlupheka ngoba ngizobe sengibamukelile haleluya abazalwane bingelelekani ke niyabingeleleka haleluya haleluya usazacile lo amen haleluya wangconywana kodwa useku 20% haleluya 35 haleluya wathi kuya 65 haleluya kwacishe kwalunga haleluya Jesus niyabingelelwa bazalwane egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu amen masibulele buje ngoba wasenzela
ngibingelele obaba bonke abondli bebandla egameni lika Jesu. Awu angibingelele obaba bonke abondli bebandla egameni lika Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Awu amncane lo amen. Ngibingelele obaba abondli bebandla. Awu nabo baba abondli bebandla. Hallelujah. Anibashayela izandla obaba, anibashayela izandla. Ngibingelele omama abondliwa. Ngibashayela izandla omama. Hawu kanti anondliwa asibingelele obhuti nosisi usho ukuthi youth egameni lika Jesu Kristu. Amen. Masibingelele futhi uSunday School egameni lika Jesu Kristu. Amen. Angibingelele izisebenzi zonke zebandla, i-worship team, ama-asha, umshayi wogubhu, ikomiti lebandla lonke egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bingelelekani ke bazalwane nonke egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngiyacela niphe ihlombe elikhulu abefundisi bonke abakhona namhlanje egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngiyacela nibaphinde befundisi abakhona nibashayela izandla ezinkulu egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bese ngicela bazalwane ngokuzithoba nje nami ngingomncanyane kodwa omdala ibandla nje lonke liphakame libe ngebandla bese sishayela inceke enkosi izandla umfundisi uShezi egameni lika Jesu Kristu. Ngiyacela nimshange izandla ezinkulu bazalwane egameni lika Jesu ukuba bebekhona abakwazi ukushaya amakhwele bebeyowashaya, abakikizayo bakikize, ugubhu lingakhalela phezulu malithanda egameni lika Jesu Kristu. Amen. Thank you. Bengizonamukela egameni lika Jesu. Kodwa ke mfundisi kunalombuzo omncane noma umbuzo nje othi liyini iPhasika njengoba sihlangene lapha. Bonke abantu bayanyakaza, sibabonile omama uNdlovu ushilo la last week ukuthi uyofuna ingubo yePhasika. Bonke abantu benza yonke into bathi beze ePhasikeni. Kodwa umbuzo uyasala mamchamane. Liyini iPhasika? Sengibuyela ngenzansi. Angiyeke lapha ya. Ngalesi sikhathi uNkulunkulu ehlangana noMoses, uMoses elusile. Uthi uNkulunkulu uma ekhuluma noMose uthi ngehlile ukuzokhulula abantu bami ebugqilini abakubo eGibhithe. Bese bena 400 years beyizigqila eGibhithe. uNkulunkulu wafika kuMoses wathi ngizobakhulula wena hamba uye kuFaro. uNkulunkulu ke umethu uzokwenza into angeke umbone yena kodwa ukujwayele ukuthi ngizokwenza ukuthi kodwa ebese kwenza ngomunye umuntu. Uthe uzokhulula abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe kodwa umuntu ozokwenza lento uMoses. Kodwa uNkulunkulu uthi uyena owehlile. Siyasazi ke story ngeke ngisibale sonke. Kunenhlupheko ezenzeke eGibhithe eziyishumi. Kodwa le yokugcina ila siqala khona sithola umkhosi wePhasika. Athi uNkulunkulu uma ekhuluma noMoses athi ngizodlula nala uthi yena uzodlula kuzofa wonke amazibulo abaseGibhithe. Ebese ethi uNkulunkulu ke into ke enizoyenza Moses nizothatha iwundlu
kube elingenasici, lihlolwe, lihlolisiswe. Lelo undlu ilona ke eniyokulihlaba libe ngumhlatshelo, bese nithatha igazi lalo nilibhece kuma frames ilentela ke liba phezulu kwesicaba noma efasteleni. Kodwa ke umyalelo wathi thathani ke igazi niligcobe kuma frames, kusho ukuthi ngapha nangapha bese naphezulu elenteleni. Athi uma ngidlula ngizobulala, mangibona igazi ngiyodlula, kodwa malingekho igazi izibulo laloyo muzi liyakufa. And mawusuyibheka lento iveza ukuthi noma ungabe owaseGibhithe noma ungabe umIsrayeli elingekho igazi emzini wakhe kunesifo lapho. Ngamanye amazwi umuntu sinde ekufeni ngegazi lewundlu. Usethi ke uNkulunkulu ke eqamba lomkhosi wePhasika, uqamba lapho ngaleso senzo ukuthi lona ke umkhosi elithi iBhayibheli ke lo umkhosi kaJehova uNkulunkulu, okuyena lokwakuyicommand eyavela ezulwini ukuthi akwenziwe lo mkhosi wePhasika. Ugujwa nje iminyaka yonke, awuvelanga kubantu, awuvelanga kuMoses, kodwa uvele kuNkulunkulu uqobo lwakhe ukuthi mawenziwe. Ngalokho kuthe uma eyodlula ebona igazi bakwenza ke lokho. Nangempela siyasazi istory, baligcoba igazi ngapha nangapha, yadlula ingelosi afa wonke amazibulo aseGibhithe. Ila uFaro evume khona ukuthi akhulule abantu bakhe, abantu bakaNkulunkulu abakhulule, abakhiphe eGibhithe, ezweni lapha kade begqilazeka khona. Into evelayo ngePhasika ukuthi abantu bayakhululwa ebugqilini. Sihambeke nalendaba ke umkhosi lo obuhlala ugujwa zonke izinsuku, ubuhlala ugujwa lo mkhosi noma iminyaka yonke ugujwa lo mkhosi. Kodwa mawusubheka lo mkhosi ubupointa kuJesu. Bathi komfundisi ke mabe ichaza lento bathi lo yamkhosi owenziwa ngezimvu noma ngewundlu kwakuyi-typology, okusho ukuthi kwakuyisithunzi sento ezayo kodwa engakabonakali. Ingakho ke Nkabinde ke uma uzoza uJohani ke esememeza esethi bheka nanti iwundlu elususa izono zezwe, uma qhamuka uJesu. Singena phi thina ePhasikeni? Ngoba lo kwakuwumkhosi wamaJuda kuphela. Thina ke singena ngesiprofeto sika Isaiah. Mawufunda uIsaiah 53 uyakuveza uIsaiah ukuthi ukhona oyokwehla azoba ngumhlatshelo wezono zabantu. Ingakho ke noJohani ke sephelelisa lo mbhalo esethi bheka nali iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono ezezwe. Unake lo zono zezwe ngoba kusewona wesizwe. Thina singena lapho ke ngoba lo mkhosi manje wathi uzogudwa, kwafika uJesu ezoshintsha ke manje ukuthi ke wenziwe ngokusemthethweni la usufaka khona lonke izwe, njengokusho kwakho uJohani ethi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe waze wanikela ngendodana yakhe ukuba ilo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade.
ngamanye amazwi masithi sibheke iwundlu ilapho ke la sibheka khona iphasika ukuthi sangena nathi kwelethu iphasika ngoba elethu iphasika linguJesu. Omenyezelwe uPawuli ebhalela abaseRoma athi maningabe nisaba nina yileba abanemvubelo kodwa nini baninhlama engenamvubelo ngoba nelethu iphasika lihlatshiwe elethu iphasika linguJesu Kristu. Thina ke singena lapho kulomgubho wamaJuda eminyaka yonke kwasho ukuthi manje sekungenizwe wangena iSouth Africa yangena iLesotho yangena iZimbabwe yangena iNigeria angena ama-Americans kulomgubho wamaJuda ngoba sifakwa igama elilodwa igama likaJesu yena wadabula amazulu wehlele emhlabeni wazophenduka inyama ebantwini wakha wahlala nathi wahlala phakathi kwethu waba ngumhlatshelo azathi obhalayo umbhalo wamaHebheru wangena kwabakanye endaweni engcwele ephethe igazi lakhe ngakho elinye igazi alisadingeki waphelelwa kwakunama millions ezimvu ezasehlatshiwe millions ezimbuzi ezasezihlatshiwe kodwa mase kufika uJesu wavala zonke imbuzi wavala izimvu walivala igazi ngoba lalingena amandla kwabonakala koDavide bewuzama lomkhosi ukuthi kube khona ukuthethelelwa kwezono zabantu kodwa igazi lezimbuzi alilisusanga izono zabantu kodwa lalizidambisa elezimvu alizisusanga kodwa lalizidambisa kodwa yena uJesu iphasika lethu wangena kwabakanye endaweni engcwele zathethelelwa izono zethu ingakho kohlabelelayo athi zonke izono ziyahlanzwa egazini likaJesu. Ingakho ke sinalomkhosi wephasika singena ngoJesu ogama lakhe liphakanyiswe ezulwini umahlezi wezulwini kwathiwa ngubani oyokwehlela emhlabeni ezokhulula abantu wathi uJesu ukhona wadela isihlalo sakhe sobuNkulunkulu wehlela emhlabeni ingakho sinale ndaba noma ingakho sile nenhlanganiso lengqungquthela enkulu kangaka ngoba sinaleli phasika ngenxa kaJesu yena qobo oyiphasika lethu. Siyangena Nkabinde singena ngoJesu. Woza Nkabinde. Asimshayeleni izandla ubaba umdala. Amen. Amen. Ngiyacela abazalwane umdala kuphela ngizomnikeza lesi sikhathi asitholile. Ngiyacela kulabo ababili abezayo sizama sishaye ngeyisheshayo. Nami bazalwane ngiyacela ukuphinde ngithole ithuba so uma ngihluleka ukulawula namhlanje ngeke ngiphinde ngibizwe. Amen. Uqedele enkulumeni kaMdala siyabona kukhona nabanye abazalwane abasivakashele siyacela sibashayele izandla abangakhonzi nathi ngaphakamisa nje izandla abazalwane sibabone labazalwane basivakashele. Haleluya siyabonga. With that being said ngiyajabula mangibona ubhuti omdala ehleli ngasemnyanga lo oyiphoyisa ogade cold room lapha ya le nenkomo iphasike ngenayo inkomo asilithathe serious. Alikho nelilodwa qha ezweni noma laphaya. Awu haleluya. Ngiyacela samukele umfundisi simshayile izandla naye ngeke. Namanje na ngiyacela uMr Sbo Nzama eze nama announcement. Singeli bonke songena
ngizokuthatha leli thuba ngibulise obaba abaphakathi kwethu omama insizwa intombi Sunday school nomshayi wogubhu mase yithi ngokukhethekile ngibulisa abafundisi bethu esibathanda kakhulu amen. Ngizela ngaphambili ngokuthunywa umfundisi ukuba ngidlulise iupdate nezimemezelo since inkonzo yephasika okuyiyona ngempela esifuna ukuthi siyizwe ukuthi izinhlelo zayo zizobe zime kanjani kusasa. Amen. Ngonzo yakusasa iyaqala ngo10 kuya ku2 inkonzo yamazwi ayisikhombisa leyo. Ngo10 kuya ku2 inkonzo yamazwi ayisikhombisa zuthuna ke bazalwane. Mase kuthi enye khona kusasa iyaqala ngo6 ntambama. Mase siba nenye inkonzo special kakhulu ngoSaturday ngo10 inkonzo yobhabhadiso. Abafuna ukuba ingxenye yayo kunomama uNdlovu I think ulapha ngemumva nange phakamisa isandla abazalwane sixhumane nabo bebhalise khona amagama akho. Okugcina ama toilet izindlu zangasese akhona la ngaphandle ama-mobile toilet ngoba asenenkinga lawa khona ngaphakathi esontweni ngokukhulu ukuzithoba nje umfundisi becelile ukuthi sisebenzise wona amen. Inkosi ibe nayo. Singelibonge sonke na elifeli aje singelibonge singelibonge elifeli aje elifeli samukele ubaba umfundisi uShusha ezokwenza inkonzo yomnikelo. Singelibonge singelibonge asibingelele bazalwane egameni lemfelo wethu uKristu Jesu. First and for all, I'd like to greet and honor the set man of the house, the man of God that God has raised for the church. Kamendeka Jesus Nazareth. Can we honor him as Pastor Shays? Kamendeka Jesus Nazareth. Amen. Thank you, Bazalwane. Because of time, Bazalwane greetings to in pastors, visiting pastors. Kamendeka Jesus Nazareth. Siabolisa Togotela. Kamendeka Jesus Nazareth. Bazalwane, I'm not going to take much of your time. Ngijahezweni bazalwane ngidrive from Poshepstein ngiza la ngifuna ukuzoshunyezwa nje bazalwane so angizokunilibazisa bazalwane. I'm just too eager to hear the word of the Lord. I'm just going to share a few things bazalwane, probably 2 or 3, then we are done. My first statement would be for the Sushes is that giving is an expectation. Amen bazalwane. Giving is an expectation. Why do I say giving is an expectation bazalwane? It is because uNkulunkulu is expecting us to give. And bazalwane, giving is an expectation. God is expecting us to give. And I'm going to point out to the scripture where we are going to read today with him. From the book of Genesis to Malachi, from Matthew to Revelation, it teaches us that in giving there is a promise. When I say in giving there is a promise, that is to say, uNkulunkulu is expecting to raise a promise from the obedience of your offering. Amen, bazalwane. uNkulunkulu is expecting to release a promise
from the obedience of your offering. Members of one. Bible lithi la sofunda khona mfundisi uShares in the book of 2 Corinthians chapter number 9. I'm going to read a few verses bazalwane, then we see nigelin. 2 Corinthians chapter number 9. 2 Corinthians chapter number 9. Elifunda kanje siqala ngifuna ufunda bazalwane, zofunda from verse number 1. Masitholile sithi amen. Thank you. Let me read from verse 1. Now it was necessary for me to write to you about the offering, in bracket, that is to made for the saints in Jerusalem. Sfundo verse number 3 wakon. Still I am sending a brother, in bracket, unto you, so that out of pride in you may not be empty boast in this case, so that you may be prepared, just as I told them it would be. Can we read of verse 7? Let each one give thoughtfully with purpose, just as he has decided in his heart, not gradually and under compulsion, for God loves a cheerful giver. Can we read bazalwane of verse number 10 and 11? Now he who provides the seed for the sower, the bread for food, will provide and multiply your seed for sowing. Let me repeat again, bazalwane. Now he who provides the seed for the sower and the bread for food will provide and multiply your seed for sowing, and increase the harvest in your righteousness. From the verse number 11. You will be enriched in every way, so that you may be generously, and in this generously through us providing thanksgiving to God. Amen, bazalwane. Upoli mfundisi uShares is just saying a few things la. Ukhuluma nebandla lase Macedonia. Baba Mnkosi, ukhuluma nebandla uyabatshela ukuthi njengoba ngila nje akuyona imisebenzi yami, it is through the offering of the church in Corinth. Usethi mangithe ngafika lapha ngifike ngabatshela ukuthi eyona nto that has sustained me iminikelo yenu. Usiyabachazela ke ukuthi yini eyenza ngithi lento it has sustained me, uthi yini eyenza ngithi umnikelo has sustained me. Usethi it would be an error ukuthi nginganichazela ukuthi esiphi isizathu esenze ngithi umnikelo ungisustainile. Uthi number 1, uthi uNkulunkulu is expecting each and everyone to give. Uthi nasi sizathu esenza ukuthi uNkulunkulu alindele umnikelo kuwe. Uthi ngoba uNkulunkulu number 1 uyena onikeza isinkwa kodlayo. Number 1. Uthi the reason why ngithi I am expecting you to give is that lokho engikufunayo hayi ngoba ube namandla okwenza, ingoba lokho engikufunayo ukunikezwe yimina. Uthi I am the one who gives a bread to the eater. Number 2, uthi then in me giving you the bread to eat, uthi my expectation is that you must give me a seed from the bread. Uthi even the seed engikunikeze yona, uthi I am expecting you to eat the bread and give me a seed. Let me repeat again that one. Uthi uNkulunkulu, I am expecting that mangikunikeze isinkwa from the bread awuzukudla konke, uzothatha isinkwa udle, uthatha imbewu ibuyisele kimi. Ngoba lesinkwa osidlayo awusithatha ngemandleni wakho, usithathe kimi. Uthi ke in my expectation is that you will know ukuthi ubani okunikezile isinkwa, bese uthatha isinkwa bese ubuyisela imbewu kimi. Uthi lokho okubuyisa imbewu kimi, uthi kuletha udumo kimi. Mina baselwane, uthi lokho okuthatha imbewu bese uyibuyisela kimi, uthi kimi kunginikeza udumo. Usikethi ke my expectation is that whosoever osemhlabeni akakwazi ukuthatha isinkwa sidle sonke. Mina thatha isinkwa bese abuyisela imbewu kimi, ngoba imini onikeza imbewu kotshalayo, imini onikeza isinkwa kodlayo. Menzela usethi ke nawo wonke umuntu engimcebisayo angimcebisela udumo lwakhe, ngimcebisela ukuthi abuyisele kimi imbewu engimnikeze yona. Uthi uNkulunkulu, it is a command to everyone that when I give unto you from ukukunikeza isalary, ekukunikezeni imali, expectation yami ithi yonke into enginikeze yona awuyizukudla yonke, ngoba ivelanga kuwe.
Let me repeat again that one. Uthi uNkulunkulu my expectation is says laba yonke into enginikeze yona uyothatha ingxenye yakho ubuyise ingxenye yakho. Ngoba uma udla konke uthi yonke into idla ivele emandleni wakho. Uthi angithathi imbewu ngoba naku kungeyakho ngithatha ongokwami bese kuloko enginikeze ngikushiye lokunye angithathi konke. Usethi ke na into engiyenzayo ku verse number 11 bese siyathandaza. Uthi I give grace to he who gives. Uthi my expectation says awunikeli from izikhwepha zakho unikela from emseni wami. Uthi wonke umuntu obuyisa imbewu kimi uyithatha emseni wami. Uthi uNkulunkulu wonke umuntu osemhlabeni onesalary ayisuki emandleni wakhe isuka emseni wami. Memesalwana. Uthi uNkulunkulu in the church I am expecting everyone to give accordingly. Usethi because this reason uthi because God loves a cheerful, God loves he who gives willingly, he who gives without grudging in the heart. Uthi uNkulunkulu akekho umuntu osemhlabeni ongumzalwane ongamele avele ekhawunteni lokunikela. Ngoba ongavelanga daba uthi uNkulunkulu mina ngeke ngize ngikwazi ukunikeza ngoba angilindele ukuthi uphinde unginikeze kusasa. Angiphinde futhi uthi uNkulunkulu la Queen umuntu onganikelile daba uthi uNkulunkulu angilindelanga ukuthi unginikeze kusasa ngoba njengoba uzonginikela kuwe ngilindele ukuthi lokho nginikeze kona uphinde ukwandise ngoba kuvela kuwe. Uthi why uzokwanda ngoba uthi ke lo ohlakazayo kwanda kakhulu lo godlayo akatholi lutho. Angiphinde futhi uthi the reason why Shezi I am expecting you to give back from what I have given you is because lo nikela kakhulu it becomes abundantly, but lo godlayo angimnikezi ngoba lo godlayo akathemba umusa wami uthemba amandla wakhe. Uthi why then will I give you more abundantly when you rely on your strength when it comes to giving? Uthi uNkulunkulu nangu umbuza wona uthi why must I give you ngoba mangikunikezile awuthemba umusa uthemba amandla wakho. Ngoba wena manginikeze 1000 ngidinga nje u10 rand awukwazi ukunginikeza ngoba uthemba 1000 more than u10 rand. Kodwa lo khipha u10 rand urelate nini lo ngikunikezela kona kwami kungokwakho kumele ngikubuyise kuwena. Now ke as we give I understand is that why did God requested to Abraham that he must give him a son. Ngiphinde bazalwana ngiphinde I understand hlisa mfethu. I understand is that why uNkulunkulu kuyo yonke into ebekade ifuna Abraham he requested that Abraham gives him his son. Ngoba he knew that kuloko engikunikeze kona akukuninganga phezulu kokungokwami. So angikwazi ukuthatha kokwakho ngizothatha kokwami ukuze wazi ukuthi lokho nako akubona kwakho kungokwami. I understand why Abraham says, I now know that you live. Because he knew. The Bible is very clear. Genesis 22. Lithi Abraham wahamba enyuka intaba ethembile uNkulunkulu kuphela. Uthi umbhalo wamaHebheru ke wayethembe ukuthi noma ingane seyishisile uNkulunkulu uzoyiqoqa ayibuyise ayiphi basalwane because the expectation yakhe yayithi akaphi athathe. Lo anginikeze kona noma ngabe ngakubuyisela kuye when it comes back it becomes multiplied. My son, why then would God say to Luke chapter 6 at give it shall be given back to you with the same measure with the same measure that you've given pressed down shaken together with good measure it shall be given back to you. Uthi lo onginikeze kona mangikubuyisa kuwe noma ngabe unginikeze u10 rand from 1000 mase kuya kuwe it will be more abundant than u10 rand. Masalwana umuntu onganikeli uthemba amandla wakhe ngoba usuke bona imali anayo nokukholwa kwakhe ukuthi mangimnikeza uNkulunkulu ngasangibuyisela. So umuntu onganikeli igwala mhlawumbe ngoba usuke ethi angikwazi ukubuyisela kuye ezonginikeza okuningi kumele ngikugodle kimi. Why do I say so? So ningela bazalwane uNkulunkulu unikeze abantu ama coins angafani. Lo yedwa wangamthemba uNkulunkulu kwi-multiplication wathemba umhlabathi walifihla. Bazalwane okusho ukuthi lo muntu believed ukuthi
uNkulunkulu is not a God of multiplication. Wonke umuntu onganikeli shezi akamkholwa uNkulunkulu kwi-era yokumultiply. Angiphinde futhi, wonke umuntu onganikeli akamkholwa ukuthi uNkulunkulu can multiply. Usuke ethi uNkulunkulu noma ngabe ngikwazi ukuthi uyamenzela ubani, kodwa kokwami ungangenzeli. Mina ngizokwenza ngamandla wami ukuthi kwande imali yami. But wonke onikelayo uthi noma ngabe abantu bekwazi ukwandisa imali, kodwa kunomuntu engimazi ekwazi ukwandisa imali ngaphezulu kwabantu, engimnikeza imadlana encane u10% from a whole amount, abesanika ngaphezulu kwa 10%. Wonke umuntu onganikeli akamkhona ukuthi uyakwazi ukwenza. Says when you give, the grace of giving comes from me. So as we are in this Passover, I am challenging you. Trust him ukuthi he can multiply. Not from your strength, from your wisdom, no, from his grace. As we're about to give. And I'm thankful on first day of our Passover conference. That's when no call uthi angenza noma yini from what we've given him. Yabona namhlanje njobe simnikela bazalwane, sinikela with an expectation from our hearts ukuthi from this offering shabang kungenzeka noma yini, ngoba simnikele sikholwa, asinikelanga nje ngoba nakusithanda. We gave because we believed. I want us to come and give. Angifuni isituleni ngoba sizoba nenkinga. Oza nkabini, angifuni isitulo ngoba sizoba nenkinga bazalwane. Masicula siba nenkinga. Angifuni unikele kulo. Yabona lithi iBhayibheli bazalwane, he that gives has decided. Wonke umuntu onikelayo, shaba ngicela umbone na town. Wonke umuntu onikelayo uyanquma. Namhlanje I want us to make a decision. Thank you. Kabindo ngisenqedile. Namhlanje I want us to decide bazalwane ukuthi this is what we are going to give. And bazalwane, from this verse that we've read in Mfundiso Shares, it is clear that wonke umuntu onikelayo akanqumi sesontweni. Angiphinde futhi bazalwane. Ngiphinde futhi ngizoyisho Mfundiso Shares. Kule verse esifunde kulona daba lithi wonke umuntu onikelayo akanqumi sesontweni. Sibisi lithi wonke umuntu onikelayo uza sesazi ukuthi kulo 2000 I've set apart, kulo 3000 this is for God. So let's come and give bazalwane with an expectation. Bese simane ngenyawo, we are going straight to the word bazalwane. Should jabazalwane sesiqedile, sanikela saqeda. Yes, esikwazi ukuthepha nje kokugcina nje. Sekhona ukuthepha bazalwane kokugcina nje, kokugcina sithi ukuthepha nje kokugcina bazalwane. Sithi ngesibuye kokugcina. Wafethu kokugcina nje nci, yabo? Should ngasibuye bazalwane. Mfundiso Shares, ngesibuye sibisi. Shabang. Bazalwane asamukeni kabende, please come say. Then you hand over to Mfundiso Shares to pray for the offering. Then we are done. Cela sime ngenyawo zethu. Besaqeda ngapha, thina ngicela sibe sisondele emuva khona singeke simemeze. Amen. Sondele nje sonke. Cela siphakamise izandla zethu.
Baba nanku umnikelo lethu abantwana bakho khulula isibusiso esakho siyacebisa sinezela usizi Baba sisengeneni nasekuphumeni nalapha ebethinta khona kusala isibusiso konke lokhu sicela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ibandla lithi amen singahlala phansi basalwane You are Alpha and Omega we worship you You are worthy to be praised. You are Alpha You are Alpha and Omega. We worship you We worship you alone. You are worthy You are worthy to be praised. You are Alpha You are Alpha You are Alpha and Omega. We worship you We worship you alone. You are worthy to be praised. Asibingelele bazalwane bingelele abefundisi bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen bingelele umfundisi Shusha umhlobo wami ezivakashele egameni lenkosi thank you very much Budi ngokuthi ukudrive all the way from ePortshepstone ufike la amen phakathi kwethu khona umfundisi Sibisi futhi thank you very much umhlobo wami ngokuthi ufike uzofellowshipa nathi namhlanje egameni lenkosi yethu Jesu amen phakathi kwethu khona baba Shabango mfundisi thank you very much egameni lenkosi yethu Jesu amen uMC obaba bonke omama bonke insizwe intombi ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu amen tshela makhelwane uthi makhelwane ithi makhelwane sesikhona ephasikeni sesikhona ephasikeni sesikhona ephasikeni ya tshela lo ngapha mengakhulumi uthi sesikhona yakugolozela lo seceleni phinda utshele lo ngapha uthi makhelwane sikhona ephasikeni sokhuluma nje kafushane bazalwane angeke nibambezele umsebenzi wami namhlanje fishane kakhulu kuthiwa kwaZulu uma kuzoba nomcimbi baba Shabangu a week before leli lenkomo kuke kube khona inkukhwana inama stages ngiyathanda amaZulu babushange nobaba uMkhiza kuvele kuhlatshwe inkomo nje kuke kuncengwe kuhlatshwe inkukhwana kuqala bekusuke inkukhwaneni phela ngizalwa kaZulu ngiyayazi lento ngangenibe ngikhulu ekhaya khona uround wamkhulu owawunzima kakhulu yantshela ubhuti omdala zazike zilenge zibe o40 khuluma ngeenkukhu nje khuluma ngeenkukhu sizodwa esebenza umkhulu esebenza izinto zakho ukuthi zikhanye ngoba emhlabeni izinto zakho yasebenza ukuthi zikhanye awuziyekeleli nje amen kuncike ekuthenini kusebenza ngayiphi indlela ukuthi zikhanye kodwa ekugcineni kwakho konke kumele usebenze amen mekusukwa enkukhwini kuthi ungenwe embuzini qala yabo
kudliwe imbuzi and futhi izinkukhu nezimbuzi yazi ngithanda ukuba umfundisi onendaba ave angithanda ukuba umfundisi onendaba kodwa izinkukhu nezimbuzi empeleni idliwe umndeni ingakho ngokwesiZulu abantu bayakwazi ukukuchomela ukuthi uma ufika embuzini zakashezi bathi uyapi yabo ngoba ezomndeni imbuzi nani nezinkukhu base kuthi ke ilokhunjeni ke enkomeni suke sesisonkeke amen ngizama ukuveza kunamhlanje umsebenzi wami emfishana kakhulu angazi noma ngizofaka embuzini noma ngizofaka enkokhwini kodwa umcimbi omkhulu uqala kusasa amen uqala kusasa egameni lenkosi yethu Jesu amen ngicela nje sivuleni kafushane incwadi kaLuka Evangeli the gospel according to Luke chapter 11 chapter 11 Luka chapter 11 cela silibambe nalelo mobhala ubhale phansi phinde ubhale abaseKorinte besibili chapter number 5 verse number 21 uphinde ubhale u1 Peter chapter number 3 verse 18 ubhale uJohn 11 John 11 verse 49 okwelo esofunda namhlanje John 11 verse 49 ngicela nje kulifunda leli verse kodwa sizokhuluma ngento eningi kodwa ukufunda nje leli verse ukintroduce ngalo indaba yami namhlanje chapter 11 John verse 49 kepha othile wabo uKephas engumpriest omkhulu walowo mnyaka wathi kubo anazi lutho nina aniqondi futhi ukuthi kunilungele ukuba umuntu oyedwa afele abantu isizwe sonke singabhubhi cela ukuyiphinda futhi kepha othile uKephas engumpriest omkhulu walowo mnyaka wathi kubo anazi lutho nina verse 50 aniqondi futhi ukuthi kunilungele ukuba umuntu oyedwa afele abantu isizwe sonke singabhubhi amen singavala amabhayibheli ethu sibhekeni ngaphambili namhlanje ngivumeleni nje kulesikhathi esincane enginaso sikhulumeni ngento nje ngezinto ezimbalwa mase siyathandaza egameni lenkosi yethu Jesu amen haleluya haleluya empeleni usuku la namhlanje sisuke sizozama ukucover izinto eziningi
empeleni ziningi kakhulu izinto kusuke kumele zikhavwe namhlanje, kodwa sizothatha nje lapho nalapho ukuze sibe ne-idea ukuthi kwenzakalani. Empeleni kusuka namhlanje bengimele la phambili kube nabashumayeli maybe about 6 or even ngaphezulu kwaloko ngenxa yobuningi bomsebenzi wanamhlanje. Kodwa ngivumeleni ukuthi kuleyo ngxenye naleyo ngxenye ngizokhipha nje i-introduction yalapho, then as unyaka uqhubeka inkosi izosipha isikhathi ukuba singene kuma details akho konke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Empeleni izinto ekusuke kumele zikhavwe, kusuke kumele kukhulunywe ngecala lika Jesu. Amen. Kodwa nakhona futhi singakakhulunywa ngecala lika Jesu, kusuke namhlanje ngalesikhathi uJesu wayehleli babomabhida, ehleli nabafundi bakhe, ehleli e-upper room ebaphakela isidlo. Because ngifuna sibe ne-picture yokuthi lento ihamba kanjani. Ngalesikhathi lesi, njengoba kusasa kuzobe kushunyayelwa amazwi ayisikhombisa, ngalesikhathi ngo-6 ntambama uJesu wathatha abafundi bakhe wangena nabo ekamereni eliphezulu wabaphakela isidlo senkosi. Ngizama ukuveza ukuthi ukube besinesikhathi empeleni bengabe khona umshumayeli oshumayela leyo ndima yaso isidlo senkosi from 6 ehleli nabafundi. uJesu ezobakhipha abafundi ngawo u9. Empeleni mase kuthi ngo9 lo esibheke kuona bese sengimele kungena omunye umshumayeli okade ezothatha esuka noJesu nabafundi besuka phezulu kwi-upper room sebeya eGetsemane. Empeleni uma besuka eGetsemane babahlala for 3 hours kusuka ngo9 wasebusuku kuya ku12 midnight. Empeleni namhlanje bengimele singalali ngoba ngo12 bengimele kube babushange uyafika uJudas, uyambamba uJesu, uyamkhaphela. Uma emkhaphela kube khona ozoshumayelela leyo ndima lapho uJesu ebanja khona. Lithi iBhayibheli athi mefika amasosha Jesu wabuza ukuthi nifuna bani? Bathi uJesu waseNazaretha. Wathi nginguye. Lithi iBhayibheli bashayeka phansi. Lithi iBhayibheli uma beqeda nje ukushayeka phansi Jesu wawabamba amandla akhe. Lithi ke iBhayibheli uma bembamba abe eseqala ke bamthatha bambopha. Empeleni bekukhona bengimele kube khona umshumayeli ozoshumayelela ngokuboshwa kwakhe uJesu. Eboshwa nje maseke ehamba naye ayomshiya kwi-station number 1 seqala, esuka ekuboshweni kwakhe eGetsemane ayomqathaza kwi-station sokuqala seqala hlanganise neqala lokuqala. Kunama point awu5 engifuna namhlanje siwabhale phansi. Ngazi ke noma khona la engabhala khona, kodwa kunento ade ngifuna niyinotice. Into yokuqala engifisa niyazi niqonde ukuthi uJesu uma efa babomkhize akazifeli yena, ufela thina. Now kulama point awu5 engifuna siwabhale phansi namhlanje, ngifuna siprove ukuthi uJesu number 1 waye innocent kangakanani. Ngizokunika amavesi awu5 aveza ukuthi uJesu ayikho into eyayingamenza ukuthi afe. Abase Korinte besibili uchapter number 5 uverse number 21.
uthi ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Leli verse babushusha liyasiprovela ukuthi uJesu isono akasazanga kodwa wenziwa ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Leli verse lisitshela babumela sengokuphambana kwama character. Thina sithatha I character kaJesu, uJesu ethatha eyethu. Cause leli verse lithi ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu, right? Ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Shuthi kuyena sithola ukulunga kukaNkulunkulu. Mase kuthi yena kuthina uthola isono, right? Ngamanye amazwi siyaphambana la, angithi thina besiyizoni. Mase kuthi ke uJesu kuthina uthola ukuba isoni, simnika I-character yethu. Mase kuthi thina ngaye sithole ukulunga. Ngamanye amazwi siyaphambaniselana sinoJesu, siyashintshana. Uthatha ukungcola kwethu, thina sithatha ukulunga, right? Usho njalo ke umbhali wabaseKorinte uchapter number 5 uverse number 21. Point lami lesibili engifuna silibhale phansi ileli eliku 1 Peter chapter number 3 uverse number 18. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono, olungileyo ngenxa yabangalungileyo, ukuba asiyise kuNkulunkulu, ebulawa enyameni kepha ephiliswa emoyeni. Cela ukuliphinda futhi. Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono, olungileyo ngenxa yabangalungile. Ngamanye amazwi lento isitshela babomkhize ukuthi umbhali la uyaveza ukuthi uKristu ungolungileyo, and uma ehlupheka akahlupheki ngenxa yakhe. Babushabangu kodwa lithi iBhayibheli uhlupheka ngenxa yabangalungile. Ngamanye amazwi ayikho into eyayenza ukuthi uJesu aqule amacala. Ngizama ukintroduce indaba yethu yamacala ngesimo sokuthi iBhayibheli limveza njengolungile, right? Mase liveza thina nje ngabantu abangalungile. Mase ngathi leyo ncwadi itholakala ku 1 Peter uchapter number 3 uverse number 18. Mase kuthi ipoint lami lesithathu engifuna nakhona futhi ukusekela istatement sam sokuthi uJesu kuye akunaqala, uIsaiah chapter number 53 uverse number 5. Lithi iBhayibheli yebo yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, yaxhotshozwa ngobubi bethu, isijeziso sasiphezukwayo ukuba sibe nokuthula, nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Uthi uIsaiah uma ebhala nje babomgoza usichazela ngokusobala ukuthi yebo uthi yalinyazwa, masethi ngenxa yeziphambeko zethu, right? Usethi isizathu sokulinyazwa kukaJesu mamahlanze usethi kwangezona iziphambeko zakhe uJesu. Usethi walinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu. Usethi yaxhotshozwa ngobubi bethu. Usethi ukuxhotshozwa kwakhe mfundisi uShusha wayengaxhotshozwa ngoba edeserve, kodwa wayeqhotshozwa ngenxa yobubi bethu. Usethi isijeziso sasiphezukwayo ukuba sibe nokuthula, masethi nangemvimbo yayo saphiliswa thina. Ngamanye amazwi mfundisi uShabangu kumele si understand sabantu ukuthi uJesu yonke into abhekana nayo wayengabhekani nayo ngenxa yokuba edeserve yena, kodwa yonke into abhekana nayo wayengena ezicathulweni zethu. Ithina okwakumele singene la angene khona yena uJesu. Ngicela ukusekela futhi ngeverse les 4 1 Peter chapter number 2
uverse number 22. Uthi ongasazanga, uthi ongenzanga isono akafunyanwanga nankohliso emlonyeni wakhe. uJesu akagcinanga ngokungoni, ngokukhamba ngokwe-character yakhe. uJesu ubungcwele bakhe abuphelelanga babundlovu ekuthenini akathintanga, akathintiswanga. Kodwa lithi iBhayibheli babumabhida ongenzanga isono akufunyananga nankohliso emlonyeni wakhe. Ngamanye amazwi ubungcwele bakhe emaqhamani babahamba buze bufinyelele ngisho olimini lakhe. Ngamanye amazwi njengoba sisonke silana akekho owaziyo ukuthi wakhuluma amagama amangaki selokazalwa. Njengoba sisonke lana akekho owaziyo ukuthi mangaka amagama asakakhuluma. Kodwa uma ungathatha wonke akhulunywa uJesu uwabeke phansi, kuthiwa kuwona ayikho inkohliso, kuthiwa emlonyeni wakhe akuphumanga inkohliso. Ngamanye amazwi kuwo wonke amagama asake wakhipha ayengena inkohliso kodwa ayenobungcwele kuphela. Ngamanye amazwi ukufa kukaJesu ayikho into eyayenza yena ukuthi agwebeke. Ayikho into eyayenza uJesu ukuthi njengoba songena eqaleni lakhe, ngifuna singene eqaleni lakhe singangeni ngepicture yokuthi wonile. Ngifuna singene eqaleni lakhe engena endaweni yethu. Ingakho eqaleni lakhe uJesu ngifuna simkhiphe. Sithi ethe lihamba iqala kube kuyishell, kube kuumzimba wakhe ohamba iqala. Kodwa kube kuyithina sifihlwe kuye sihamba iqala. Because ngifuna si-understand lapho ukuthi uJesu iqala wayengalihambi ngoba elihamba yena, kodwa wayelihamba ngesimo sokuthi wayelihamba ngesiqu mase kuthi kuyithina esifihlwe kuye sihamba iqala. Because uJesu iqala wayengalihambeli thina sisintokozo, wayengalihambeli yena kodwa wayelihambela thina. Ngifuna sisekele futhi ngeverse lesi 5 elikuyisenzo chapter number 13 uverse number 28. Nakuba bengafumananga iqala lokufa kuye, nokho bacela kuPilato ukuba kabulawe. Ngamanye amazwi akube clear ukuthi bamhlola. Usho njalo umbhalo wasenzo. Ngicela ukuphinda leli verse babamabhida. Uchapter number 13 uverse number 28. Uthi nakuba kungafunyanwanga qala lokufa kuye, nokho bacela kuPilato ukuba kabulawe. Ngamanye amazwi wahlolwa langatholakala iqala. Ngamanye amazwi ubulawa nje kuyena likho iqala kuyena. Lingaba khona kuthina ngoba yena uhamba endleleni yethu. Uthi ke umbhali akufunyanwanga iqala lokufa kuye, nokho bacela kuPilato ukuba akabulawe. Ngamanye amazwi nje uyobulawa yena akenzile lutho. Ithi esonile uhambela thina. Kodwa ke namhlanje amaqala akhe uJesu ngifuna siwaqale la. Ngifuna siwaqale la engiqala khona every time uma ngishumayela ngeqala likaJesu. Because ngenzela ukuthi nongakaze ayizwe le ndaba aqale ayi-understand. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwakunendoda igama layo uLazaro. Lithi iBhayibheli uLazaro shandu emumva. Lithi iBhayibheli uLazaro wafa. Uma uLazaro esefika istory siyasasonke uJesu wafika. Uma uJesu efika lithi iBhayibheli wamvusa uLazaro. Uma emvusa uLazaro kwagcwele mfundisi ushusha bokaLazaro. Indlela ababenza ngayo bokaLazaro yayithi ayifane neyangasemakhaya ukuthi mekushoniwe kuphume bonke omakhelwane bezolala la ekushonwe khona. iBhayibheli yasitshela ukuthi ngenkathi uJesu evusa uLazaro mfundi babundlovu, lithi iBhayibheli wamvusa uLazaro kugcwele amaJuda. Lithi iBhayibheli mfundisi uSibisi baningi abakholwa uJesu emva kokuba uJesu emvusile uLazaro. Lithi iBhayibheli ahlangana amaJuda, bahlangana ababhali, bahlangana abapristi, bathi sizokwenze njani ngoba naba abantu bonke belandela uJesu manje.